Mhlawumbe ake ngiqale la ukuze mhlampe ngikhulume into eyenza isense nenamandla kwabanye abantu. Ngiyazi abanye abantu sebezothi, hayi, wayekhanda le video, lo mfana lona, enye into ayifuni inkani, ngiyakutshela mina. Enye into ayifuni inkani. Uyabona uma ngabe noma ngathiwa usebenzisana nomuntu othile, ekucela ukuthi yenza ukuthi, sebenza wenza ukuthi. Uma ngabe usuyibona leyo nto leyo ukuthi eyingeke, le nto le usu-acknowledge namaphutha lo muntu ofike kuwena ukuthi hey kodwa lo muntu naye hayi wenza inkinga lo. Bese uyabona i-damage ayenzile ukuthi hayi nale damage eyenzile inkulu lo. Sekufaneke-ke lapho-ke wenza ukuhlakanipha-ke nje nendoda. Ungalibeli uma enkanini uthi hayi mina ngazalelwe enkanini kuyangihlula ukukhothamela abanye abafana. Cha, kusuke sekungayiwa ngalokho. Kusuke sekuyiwa ngokuthi uprofessional kangakanani. Yabona? Futhi le nto-ke iyaqala ngisho emlandweni ukuthi mina ngikutshele ngesimo engisibona ukuthi lesimo lesi esenziwe lo siyabheda. Uyabona? Ake ngiqale la mina ngiwulandeli-ke indaba yokuthi mhlambe ngilandela ama-artist ukuthi ngizokwazi ukuthi leli artist longubani lizalwaphi kanjani. Angiyilandeli lento kanjalo, uyabona? Mina ngisuke ngihleli ngilele endlini, thola ucingo kuthiwa hey ndoda lana ngisikenye umuntu imali bese ngihamba mina ngiyobuza ngaleyo mali, ngiyifune leyo mali, ngiyithole leyo mali. Yabona? Okay, alright. Ngathola umbiko. Yabo wafika kumina kwathiwa hayi mfethu lana ukhuzane nonala benza into wrong bathatha imali yesoso kanje. Yabo? I-evidence yako konke lokho ikhona. Yabo mina ngase ngiyasuka lapho ngayithulela futhi ngaleso sikhathi. Angizange react lento ngayithola kwakuye Saturday if I'm not mistaken. Angizange ngireact. Nga-relaxa ngaze ngayi-attenda ngakusasa. Nakhona futhi sengifonini ngiyiconfirmile leyo nto kumuntu okade ibi. Hayi okay kwase kuyaya. Kusho ukuthi naye umuntu lo ubonile ukushuba kwesimo hayi lesimo sishuba kakhulu. Wayishintsha indaba wathi hey manje umndeni awusafuni lento discuss ngesimo sokuthi bafuna laba benze umcimbi othile walomuntu ogcina and nangalento yokuqedela umusi. Ngabe nifihla induku emqubeni yini mangabe nithi nifuna kwenziwa umcimbi, nifuna ukuqedelwa umuzi ukuze at least izobe seyakhuluma. Kusho ukuthi lapho nisumuntu nimhlomele kodwa ningamtsheli. Mina I tried looking for inamba yakhuzana ngamthinta azange alibamba ucingo, ngamfonela ubabunala na ngamthinta azange alibamba ucingo. Okay, ngibonile-ke izitha zami ukuthi kunala khona mangenza ulive zibe se-editor ngevoice yami. Hayi cha, neyinkunzi ka-TikTok. Zafaka la ngithiwa khona inhlamba ngiqeda ngimenshini igama likababunala negama likakhuzana. Mina ngasho nje kwaba clean. Futhi lo live urecorded ngathi mina ngiyi-Blue Nation ngokuthanda music. Ngiyamdlala ukhuzana. Kodwa angeke ngikwazi umthuko. Futhi angizange umthuko ngisho unala. Ngoba mina ngale ngangibiza ubabunala ngangilibele ngithe babunala. Nayo-ke indlela engangikhuluma ngama ngikhuluma nabo. Ngaze ngasho ngathi angisiboni kodwa isidingo sokubathuka. Kodwa ngibonile ukuthi kunempi sephusha agenda yazo eselibele efaka iphathi ukuthi hayi umthukile kanti ba-edithile. Ake ngisho nje kanje mhlambe. Omunye umuntu uzothi hayi igwala kulona akubona uba igwala kodwa ukukhula. Baba ukhuzane nawe babunala. Emva koku-acknowledge ukuthi kwamuntu wangilethela i-information akuyena umndeni. Nanoku-acknowledge ukuthi hawu umndeni nawo uyaconfirm ukuthi hayi thina sinankinga. Nokubheka ukuthi bese kuxokozela lokho. Mhlambe nomona busukhona. Yingakho sengithi angizehlise kuwena babukhuzane. Ngiphinde ngizehlise kuwena babunala. Ukuthi abantu-ke bazofila kanjani ngaloko anginankinga. Kodwa nje babukhuzana nobabunala ake ngithi nje kinina nje nobabili specifically lento inilimazile futhi ngiyaxolisa.
Anginankinga ke nenhlamba eziyolandela nabantu ukuthi bazongibuka ukuthi hayi Xoliseleni bengafanelanga. No, this is just for me and my company, and nendlela engibona ngayo damage ukuthi hayi ngeke balimele abantu, and lo muntu olethe lento wanaye akasazazi naye ukuthi umephi. So angingaqinisi ikhanda noma into ingayona lento kade ishiwo kumina ekuqaleni. Angehlise nje umoya, ngibeke phansi umoya mase ngiyatshela. Futhi lokhu babukhuzani nonala ngikwenza nje angisajesiwe, aningifonelanga, angikaze ngikhulume nani. Ngiyakwenza because ngilibele ngi-acknowledge ukuthi no, yazini i-public lento ilimaze kakhulu. Ngoba umuntu ade elethile kwanaye akasazi naye ukuthi uzothini. Kungcono kube na mhlambe uyasho ukuthi ubekhishwa ubani. Mina ngathola ngisho i-screenshot se-phone call yayinawe Khuzani Mzimba ukhala imali nomunye wesithathu angisazi bathi ubani noma umbeni Mpumelelo noma ubani angisazi ukuthi ubani kodwa nani bathathu kuleyo call. Yabo? So ngiyafisa nje ukuthi lento indlule ivele iphele. Mablue Nation ngiyazi ukuthi nilimele futhi lokhu angikwenzi ngenxa yamavidiyo ade trend mhlambe ngithuswa kwenziwani. Ngikwenza ngoba ngibona nenqebe seninalo. Nami akuyona intention yami mhlawumbe unilimaza kangaka. Mina umsebenzi mawufike kimi mfanele ngenze umsebenzi wami. Umsebenzi wami makuthiwa collect imali, fanele ngicollect imali nje kuphela. Kodwa ke kulokhu ayicha ngiyibonile ukuthi hayi lento lalo ifuna ungifaka emgodini ngenxa yento ukuthi umuntu ungiphaphalazi nje wayokhuluma into elethwe umuntu kodwa naye wayekhuluma nje ngoba nabo laba abakhulu bebengayibambi incingo bengafuna ukubuya kulento. Nami ngayikhuluma ngendlela ebekwe ngayo, yabo. And into ebuhlungu ukuthi laba bafaka inhlamba ke manje sebe-edit amavidiyo. Musana ukufaka abanye abantu obishini. Nina ilwana impi yenu nodwa, musana ukungena entweni ebhekane noKhuzani mase niyiphushele i-agenda yenu. Ngiyabonga kakhulu. Babunala, babukhuba, ngiyaxolisa kakhulu. Imalusi TV kulethela izindaba ezisematheni, ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke inkundla zokuxhumana.